Siyaqhubeka nepresentation yakhe sesiqaleni ubonile icomputer yami ibifreezile kodwa siqhubeke. Besithe uma uthi negative 0.001 kwi-x kwi-f of x uzothola u-negative 1000. Ebese ke ngoba ilimit yethu ithi sifuna thina ilimit ka1 over x uma u-x u-approach u0 angithi. Uma siqhubeka ke sithi mhlawumbe masifuna i-x value yethu ibe awuthi ngithatha ipeni lami ngibo. Ngiyathemba liyasebenza ke namhlanje. Nakho ke 0.01 sizothola i-f of x value e100. Noma sithi negative nanto lelo peni 0.001 sizothola u1000 ngoba angithi uya square because wenza i-reciprocal function. Uqhubeke ngisho uthola sithi angithi asiphezulu sabona ukuthi senze u-negative 0.01 sasolo negative 100 lana sasolo positive 0.01 sasolo positive 100. Asikudwebeke lokho sibona. Nankaka ma y and x axis ami uma sidweba yabona ukuthi sizoqala le eduze kwa 0 yabona kodwa angithi asuthinta u0 ngoba soba undefined mesingawuthinta nakhona nakwi f of x axis sifika cishe sifike lapha ku0 kodwa sifikile yilama negative values ke lawo engwadwebe ngobovu i-asymptote yethu lena ebese futhi nakho la sicishe sifike ku0 kodwa asithinti ncamashi ngoba masithinta sizothola u-undefined. Uma ubuka la uyabona ukuthi graph yethu symmetrical ngoba i-reflectwe kwi-y equals x axis angazi uma uyakhumbula ne-presentation isayenza ngokureflectwa kwi-y equals x axis kodwa ukuthi le elapha phezulu ngakwesokudla isandla iyi-positive graph le enye ngakwesokunxele lapha enzansi iyi-negative. Uma sithi sifuna i-limits ka uma u-x u-approacha u0 usuka kwicele elipositive sifuna i-limits ka1 over x uma u-x u-approach u0 kwicele eli-negative yona le engakwesokudla isandla le lapha phezulu. Futhi yabona ukuthi i-limit yethu u-infinite ngoba igraph yethu inganyuka isondele ithi cishe uthinti u0 kodwa uma ungawuthinti impendulo yethu iqiniso. Lana ke sifuna i-limits ka1 over x uma u-x u-approacha u0 kwicele eli-negative yona ke la senzansi ngakwesokunxele isandla le ngithe i-negative graph khona ke i-negative infinity limit yethu khona yabona ngoba nakhona ingehla ehle izicishe uthinti u0 kodwa uma ungawuthinti i-limit yethu iqiniso. So ama-limit yethu u-positive infinity uma u-x u-approach u0 kwicele eli-positive ebese u-negative infinity uma u-x u-approacha u0 ngecele eli-negative. I-limits ke uma u-x u-approach u0 nje u-undefined ngobani ngoba u0 usinika impendulo ye-undefined ngoba u1 over 0 undefined. Asiqhubeke namanye ke ama-limits sibone. Ngiyawathanda ke lawa asinika u-infinity ngoba siyabona ukuthi ngempela impendulo yethu ingaba u-infinity. Asithi ke lana i-limit ka1 over x nakhona futhi squared kodwa manje uma u-x u-approacha u0. Asidwebe nansi table yethu yama-x nama-f of x values ethu noma ama-y axis noma ama-y values nxehle. Uma u-x u-0.1 u-y izoba 100 ngoba sothi ke 0.1 squared ebese sithi ke 1 over 0.1 squared. Ungathatha i-calculator yakho umshini wakho na usebenze uma ungangithembi
ubona ukuthi uzophuma noba. U-negative 0.1 usinika u-positive 100 ngoba yini? Yabona ukuthi u-positive no-negative 0.1 usinika umphumela ofanayo ngoba yindaba ngoba siyayisquare leyo value ukuze siphume ne-1 over x squared function yethu. Yabona ukuthi naku 0.01 no-negative 0.01 umphumela wethu uyafana. Like futhi asymptote yethu nanti futhi ngiyabona ukuthi bomabili ke la akuyicele L positive kwi-y axis noma kwi-f of x axis kule axis ehlayo. Ngobani? Ngoba ama-y values ethu wonke a-positive ngoba sithe uma uyi-square uzophuma nemphumela e-positive. Nanti limit ka-y over x squared uma u-x approaches 0 kuyicele el-negative infinity ebese i-limit ka-1 over x squared uma u-x approacha u-0 kuyicele el-positive u-infinity nakhona. Omabili o-infinity laba lama-limits ethu azoba u-positive infinity ngoba ama-f of x values ethu noma ama-y over x squared values ethu uma siwa-square siphuma nomphumela o-positive. Ngakho infinity wethu izohlezi u-positive futhi u-infinity impendulo yethu ngoba njengoba inyuka lento ingakawuthinti u-0 inganyuka izifike icishe uthinto kodwa meyingawuthintanga umphumela wethu uyiqiniso. Wona ama-limit ethu ke lawa kade siwaqhubekela nje bekade umshini wami ungasafuni ukusebenza. Ngiyathemba usuyabona into esiyenzayo la.